Ngena kanjani sithola kumfundisi uPastor JK Zwane webandla iChrist Living Body Fellowship. Asibingelele kusisiboniso Motho methulu wehlelo loNkulunkulu nomuntu omusha kanye nomfundisi uLungisani Simelane. Siyabingelela abantu abasha emabandleni, sibingelela abantu abasha ekhungeni zemfundo, sibingelela abantu abasha phesheya kwezilwandle eindaweni ezahlukahlukene. Siyababingelela egameni lika Jesu. Namhlanje sizokhuluma nabantu abasha kusihlwa, sibabonisa izintweni ezithile, ezinye zezinto abahlangabezana nazo ekuphileni nasemphakathini, ezikolweni abahleli kuzona, nasemabandleni abakhonza kuwo. Ziningi izinto abahlangabezana nazo abantu abasha, ezinye zazo imphumela yakhona ingemihle. Sizoxoxa ngalokho. Kuneverse nje engifisa silibuke encwadini kaMshumayeli chapter 12. Sifunda nje verse libelodwa, uverse number 1. Uthi uverse number 1, futhi ukhumbula umdalo wakho emhleni yobusha bakho, zingakafiki izinsuku ezimbi, ingakasondeli neminyaka osho ngayo ukuthi angithokozi. Kunezinto ezimbili la engifuna sibambe ezikhulunywa uSolomon. Abafundi beBhayibheli bathi wayibhala lencwadi ezikhathini zobusha bakhe noma ezikhathini zobubhungu bakhe engakagugi, ekhuluma ngezinto umuntu omusha kumele ayiqaphele. Cela ukuphinda ngifunda verse number 1, uthi futhi khumbula umdalo wakho emhleni yobusha bakho, zingakafiki izinsuku. Andalana okokuqala izinsuku, bese okwesibili iminyaka. Na uthi izinsuku ke zimbi, iminyaka mayikufikile ikuficile ke awuthokozi ngayo. Lezi zinto engifuna sizibuke ke namhlanje kusihlwa singabantu abasha eindaweni ezahlukahlukene, ukuthi emhlabeni la siphila khona ngokwenhlelo zikaNkulunkulu. uNkulunkulu yena wayiboleka izinsuku, asiboleka izinsuku zokuphila. Lithi iBhayibheli izinsuku zethu zokuphila ibhaliwe kuyo, uyazi usophila izinsuku ezingakanani. Na uthi uSolomon mebhala ke futhi ukhumbula umdalo wakho einsukwini zobusha bakho, ingakafiki noma singakafiki izinsuku ezimbi. Number 1. Number 2, bese kuba khona ke iminyaka emibi noma ethi mase kufice le minyaka awuthokozi ngayo. Iziphi ke izinsuku ezimbi? Umuntu omusha esikolweni, umuntu omusha emakhaya, umuntu omusha emabandleni, umuntu omusha eindaweni ezahlukahlukene. Kukhona izinsuku ezimbi emhlabeni ezithi mazakhe ezakufica lezo izinsuku ezimbi, lithi iBhayibheli awuthokozi ngazo. Ezinye zezinsuku ezimbi uthi uthokozile kusasemnandi, yonke into esihamba kahle, uhamba ngemoto usathokoze kanye nabangani bakho, nitsheke kube mnandi seyimotweni, nivele nginika nemoto nithatha niyobekwa esibhedlela, bese bakunikeza ireport yokuthi kusukela namhlanje awusakwazi ukuhamba ngeenyawo zakho, kusukela namhlanje ngeke usakwazi ukukhuluma, kusukela namhlanje ngeke usakwazi ukuyidlisa, kusukela namhlanje kukhona izinto ngeke usakwazi ukuzenzela zona. Njengoba sikhuluma namhlanje, kukhona abantu abasha abaficwe izinsuku ezimbi einsukwini zokuphila kwabo, basatshekedula kusasemnandi, yonke into isami kahle, ngoba izinsuku ezimbi zokufica yonke into iseright, kungakonakele lutho. Uthi ubuka ibhenke lakho lithi li-right, ubuka ikhaya uzalwa kulona bathi imali right, ubuka ifridge ligcwele, uvela uficwa izinsuku ezimbi. Yabona kukhona abaficwe izinsuku ezimbi einsukwini zokuphila kwabo. Njengoba sikhuluma kanje badla ngamapayipi, njengoba sikhuluma kanje abakwazi ukubona, njengoba sikhuluma kanje abakwazi ukukhuluma, njengoba sikhuluma kanje abanye banama-queen nama-king kodwa abakwazi ukulala kuwo. Uma bezolala balala ngamapilisi ngoba ziyaficana izinsuku, usaphila usahamba kahle, yonke into isami kahle, zivela zikufica izinsuku ezimbi. Silapho ke bantu benkosi. Now ke uthi obhalayo ke khumbula umdali, in other words singakafiki lezo insuku. iBhayibheli lithi eKhana laseGalile kwakhona umshado, abebeshada balungiselela umshado bese bebonisana ukuthi singakaqala umshado ake simeme uJesu. Ngicabanga ukuthi bacabanga ukuthi ekuhambeni kwendlela izinto ziyaphela, kuthi kusemnandi kusatshekedula kusami kahle, bosisi bethu abafana basancoma bathi umi kahle, umisa kwanogwatsha, umisa ngathi uyimpukane, kuvela nje kubhede emhlabeni ngoba la kusemhlabeni la ziyaficana izinsuku ezimbi. Thina sazalwa ngaleza ikhathi kwakhona amafoni o5110, kwakhona amafoni o6100, kwakhona amafoni o1100 ayedlisa ngalezo ikhathi. Namhlanje monga ngibona ngiphethe le phone ungahleka uzulale phansi, kanti ngekhathi zawo akadlisa lamafoni. Ngicela kumemezela ke namhlanje kumuntu omusha ofundile namaphepha na yonke into ukuthi ungami ngephepha uNkulunkulu engekho kuwe. Sibabonile thina abantu abafundile baqeda ukufunda, emveni kwaloko
ukuhlanya. Sibabonile abantu abaqeda ukufunda bangawuthola umsebenzi, ungami ngephepha ishona ngokuhlanipha kwengqondo yakho. Lithi iBhayibheli mazisa uJehova zonke indlela zakho, unganciki kokwakho uqonda. Sifuna ukumemezela ke ukuthi makwenzekile wandlulwa insuku ezimbi, lithi iBhayibheli uficwa iminyaka. Uma wakhe waficwa iminyaka mntu omusha, lithi iBhayibheli kusho wena uthi angithokozi ngale minyaka. Zikhona izalukazi ezaficwa iminyaka namhlanje zihlala zodwa emakhaya, azikwazi ukuyiphekela, azikwazi ukuyidlisa, azikwazi ukuzondla. Abanye bamuNkulunkulu bayeke ngamabomu ukuthi bangabhubhi, aba-enjoye noma abazwe lobu buhlungu bokuba mdala, ngoba kwesinye sezinto abantu abashemfuna siyibuke ukuthi izinto wazenza ebusheni bakho kuyenzeka zikubambe ebudaleni bakho. Kunabanye abantu namhlanje ababanjwa imisebenzi noma indlela ezababambe ebusheni babo. Kunabanye abangena emshadweni, imshado right kodwa imiphumela abayitholayo izinye sezinto abazenza ebusheni babo asizinhle. Abanye bahlukumezwa yingane abazithola ebusheni babo, abanye bahlukunyezwa amadoda ababathola ebusheni bakho. Kwala noma uhleli kahle nendoda yakhe le owamthola ebusheni uyafona amtshela ukuthi ngikukhumbule umuntu wami, ngoba izinto ozenza ebusheni kuyakwenzeka ukuthi zikubambe ebudaleni bakho. Abanye ebusheni babo babanjwa izifo ezithile ezahlukahlukene, kuthi sawufika ebudaleni kufika isikhathi somshado, uma umuntu athi uyafuna ukushada uthi ngicela ukuchazela kuqala, ngoba waqaphela izinto ozenza ebusheni bakho zingakubambi ebudaleni bakho. Silapho ke namhlanje abantu abasha la ungilalele khona, la bakukhohlisa khona, ngoba khona abafana abakhohlisa osisi bethu ebuncaneni babo athi umi kahle, kanti ufuna ukudestroy ikusasa lakho, ufuna ukudestroya ebuhleni bakho. Njengoba ekuteketisa nje uyazi ukuthi ufuna ukudestroya ikusasa lakho, futhi ukhumbula umdali wakho emhleni yobusha bakho. Ziyakafika insuku ezimbi, ngoba ziyafikana insuku ezimbi. Akunandaba uthi uhlanipheka kangakanani, akunandaba uthi umi ngani, akunandaba uthi umi kahle kangakanani, akunandaba uthi abafana bakushela bathini. Ngiyakutshela mina ziyafika insuku la khona uhamba edrobheni phinde ubuya kungekho kushayela ikhwele. Kunabantu ababehlonitshwa ukuthi o never die, ongawabeka sebemabili, namhlanje bahamba ngama-wheelchair, namhlanje bayathukwa, namhlanje kungakhuluma noma yini phezu kwabo. Yesho ukuthi awuzaze zamfica lo mfana iy'nsuku ezimbi, ngoba ziyaficana. Zufica usami kahle, zufica unemali ebhenki. Khumbula umdali wakho emhleni yobusha bakho, leza iy'nsuku zingakakufica, ngoba zufica usatsheka edula kusasemnandi. Zukufica ubona mina khona abazalwane, umzalwane engimaziyo owayecula kahle encengwe ebandleni, ibandla lincike ngaye. Kwesisikhathi athi angizi ekhonza ngama-emotion ngoba unephimbo elihle, kwathi kwambeni kwesikhathi kavela kwasho ivoice, akasakwazi nokukhuluma, uma ekhuluma akasazwakali. Wayengazi ukuthi ivoice yakhe nobuhle bokucula kwakhe ekuhambeni kwendlela iyoficwa iy'nsuku ezimbi. Ziyaficana iy'nsuku ezimbi umi kahle, uvele ungena kukha accident la kusohambeni, la kusemhlabeni, kungenzeka noma yini noma yinini noma yikuphi, ngoba ungokajehova umhlaba nokugcwala konke kwawo, izwe nabakhile kulo. Khumbula umdali wakhe emhleni yobusha bakho. Ngizomemezela lokho, akunandaba ukuthi unani, akunandaba ukuthi uphetheni, akunandaba ukuthi abazali bakho bafunde kangakanani, akunandaba ukuthi ebhenki banamalini abazali bakho, akunandaba ukuthi banikhave kangakanani, akunandaba ukuthi malini abanibekele yona ukuthi nizofunda. La kusemhlabeni ungavuka kusasa ukuthi umzali wakhe akasekho, ungavuka kusasa ukuthi imali ebhenki seyidukile. uNkulunkulu akame ngakuwe, zonke into isihamba kahle. uNkulunkulu akabe sesayidini lakho usafunda. uNkulunkulu akame ngakuwe ungakafiki esigabeni sokufuna umshado. uNkulunkulu akame ngakuwe emihleni yobusha bakho. Futhi ukhumbula umdali wakho ungakaficwa iminyaka. Manje wasikhuluma nje, bakhona abalele ebhedlele abafisa ngabe bayezwa siyamemezela, kodwa le nsuku sesezandlula. Khona basilalela basemajele abafisa ngabe siyabashumayeza, kodwa lese nsuku zandlula. Kodwa into engiyithanda ngoNkulunkulu akanalo lento okuthiwa sekuletha, akakabi late uma usaphefumula, akakabi late uma usezwa, akakabi late uma usakwazi ukuyithathela iy'nqumo. Ngizomemezela kule ndawo uhleli kuyona, kule ndawo ka-boyfriend, kule ndawo yaka-girlfriend, ukuthi hey, khumbula umdali wakho. Ungabhayisiswa abafana, ungabhayisiswa amantombazana, ungabhayisiswa abangani, ngoba abangani babakhona empilweni uma zonke izinto zisami kahle. Uthi obhalayo uJohn Mebhali uthi masumdala bayakuthatha bakugqokisa bakuyisa la ungathanda ukuya khona. Kodwa namhlanje ngisamemezela usenawo amandla, usenawo amandla okukhonza, usenawo amandla okukhuluma, usenawo amandla okushumayela. Sebenzisa amandla akho. Lithi iBhayibheli uthi umshumayeli Mebhala uthi lokhu isandla sakho esifinyelela kubamba
uqedisise ngamandla akho onke ngoba la uyakhona akusasetshenzwa lutho. Ngicela ukumamezela kubantu abasha abakhonza ngama-emotion, kwabantu abasha abafuna ukuncengwa, kwabantu abasha abathi bona batshelwa ukuthi hey khumbula umdali wakho emhleni yobusha bakho ngoba ziyeza iy'nsuku ezimbi oyothi awuthokozi ngazo. Awutshela seduze kwakho umakhono seduze uthi hey khumbula umdali ingakaficwa iy'nsuku ezimbi othi uma uyibuka uthi yimi lo. Uyabona masake izawufica iy'nsuku ezimbi kwala noma uthi ufake udaka ebusweni kubonakala ngathi ufake uparafini ebusweni ngoba ziyaficana iy'nsuku ezimbi. Uthi ufake ama-extension, uthi ufake o-Brazilian, uvele sekubonakala ukuthi lo sisi lo ebuhleni bakhe uficwa iy'nsuku ezimbi. Ngiyamemezela-ke kubantu abasha bonke ukuthi usemuhle usami kahle, uNkulunkulu akame ngakuwe. Lithi iBhayibheli ikhana laseGalile abebeshada bathi uJesu akabeka kubo, kanti ekuhambeni kwendlela bebangazi ukuthi iwayini lizophela. Lithi iBhayibheli kwathi sekuphela iwayini kwadingakala ukuthi abayobikela uJesu lo wayekhona umhlaba ungakasekelwa, abantu bangakabibikho wayekhona. Lithi iBhayibheli kwathi uphela iwayini bambikela ukuthi laba bantu iwayini abasenalo. UJesu akame ngakuwe umuntu omusha, izinto zisami kahle. uJesu akame ngakuwe, yonke into isabe right. uJesu akame ngakuwe, konke kusami right. Ufundile, unamaphepha, unama-degree, unamadiploma, ushade kahle, mawushadile usalungiselela umshado, kodwa uJesu akame ngakuwe ungakaficwa iy'nsuku ezimbi ezothi mazukuficile uthi angithokozi ngazo. Jesu akame ngakuwe. Yabona umuntu omusha noNkulunkulu umrepresenta noma uthi ukuphi, umuntu omusha noNkulunkulu umrepresenta noma kuthiwa uphesheya kwey'lwandle, umrepresenta noma uthi uyasebenza, umrepresenta noma uthi usesikolweni. Thina sithola intombazane eBhayibhelini kuthiwa u-Esther at the age of 14 yakhe yayomodela